The following quotation has taught me to put myself first. It has taught me to be kind to myself. It reads as follows, and I open quotes. Say nice things to yourself. You're the only one listening. Tell yourself, I'm doing the best I can. I close quotes. Remember this, the reason your projects are taking forever is because you're not manipulating, scamming, robbing, taking things that are not yours from anybody else. This is you doing you. Just be patient, it will pay off. Sanibonani balingani mabhungu namajiji. Lona nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza iphepha lesibili. Sizokwenza inkondlo osihloko sayo sithi ucu olumhlophe. Ngaphansi kwalesi statimende esilandelayo, uyavumelana yini nestatimende esithi ucu olumhlophe lungumhlanganisi nomxhumanisi phakathi kwababili abathandanayo ukugqamisa indikimba yothando. Phawula ngalesi sitatimende ubhekise enkondlweni ethi ucu olumhlophe. Ngizoqala ngokubhala isihloko esithi ucu olumhlophe, bese ngeqa umugqa ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi isingeniso. Lesi isingeniso se-essay. Ngizoqalisa ngokuthi ngiyavumelana nalesi sitatimende esithi ucu olumhlophe lungumhlanganisi nomxhumanisi phakathi kwezithandani ukugqamisa indikimba yothando. Balingani bami nani bafundi, emva kwalokho bese ngichaza amagama asetshenzisiwe kulesi statimende. Elokuqala lithi ucu. Yini ucu? Umgexo wawulukwa unikezwe insizwa njengophawu lokuthi isiyathandwa, intombi isiyahlulwe luthando. Igama elithi olumhlophe ligqamisa ubumsulwa, ubuqotho, ukungabi nenkohliso kwaleyo ntombi. Lokhu kuchaza ukuthi ucu olumhlophe luhlanganisa intombi nensizwa, kuqalwe inkambo yokuthandana egcina ngokuba kugcagcwe. Igama elithi indikimba lichaza umsuka wento okubalulekile, lichaza umnyombo nomgogodla wento ethile. Indikimba yale nkondlo uthando. Uthando ulangazelo oluvuthayo phakathi kwababili. Insizwa nentombi la bakhe isivumelwano esithi omunye ungowomunye. Balingani bami nani bafundi, ngenisile-ke manje ngizokweqa umugqa ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi umzimba, bese ngaphansi kwalelo gama ngebhala ukuthi ibinza lokuqala. Indikimba yothando iyagqama. Kwazisa imbongi isebenzise imvumelwano siqalo ethi kwa emgqeni wokuqala nowesibili, emagameni athi kwakhethwa, kwaqokwa, ukugqamisa okulandelayo, ukuhlanganyela ndawonye kwezintombi namaqhikiza. Kungani behlangana ndawonye? Ukuze bakhethe ubuhlalo, ngokucabanga kwami, obuseqophelweni eliphezulu, to signify the coming together and the bonding between the two lovers. Bahlangana ndawonye ngoba intombi iyahlulwe luthando. Bahlangana ndawonye ngoba kufanele kube nophawu ukuthi iyahluliwe, bese kukhethwa intambo nobuhlalo obuzohambisana nayo. Kokubili lokhu kuzokwakha ucu olumhlophe ukuze kwaziwe kulesi sigodi ukuthi insizwa isiqonyiwe, isiyathandwa. Imbongi ithi kunzinyana nokho ukwakha ucu, kodwa ngoba kunothando phakathi, labo abakha ucu baba nesineke. Kungani kudinga ukuba babe nesineke?
Ingoba ukufaka ubuhlalu entanjeni akulula. Imbongi iphinde ithi lobu buhlalu buwuphawu lobunye ngoba akube kusabonakala uma sebuqediwe ukwakhiwa ukuthi kade kuqalwephi futhi kugcinwephi. Ngakho nje umugqa wesine ufundeka ngalolu hlobo. Luyinhlamvu lwesiqalo nolwesiphetho, ukugqamisa ubunye, ubumbano, ukugqamisa uthando. Ake sicacise okulandelayo. Uma ulubheka ucu ubona intambo eyindingiliza, awuboni ukuthi kuqalwephi kwagcinwaphi. Yingakho nje imbongi emgqeni wesihlanu ithi lolucu alunasiqalo nasiphetho. Ukugqamisa ubumbano, ukugqamisa ubunye, ukugqamisa uthando. Ibinza lesibili. Uthando lwenza intombi ibe namahlonyana, ibuke insizwa njengomuntu emexwayayo. Ibuka lensizwa ngandlela thizeni, kwazise phela igajwe uthando. Iyacwayiza intombi, icwayiza isikhathi eside, ibuke lensizwa sakuyeba. Lokho kugqamisa ubumsulwa nobuqotho bentombi, kugqamisa uthando. Ucu olumhlophe aluhlanganisi kuphela labo abathandanayo bodwa, kodwa luhlanganisa izintombi amaqhikiza, luhlanganise imindeni nezigodi ezingefani. Okuchaza ukuthi ucu luyahlanganisa, luyaxhumanisa. Insizwa izogcina ngokucaca, kwakhiwe isivumelwano esicindezelayo, esibophezela insizwa. Ibophe insizwa nentombi ngabhande linye. Ucacela noma ubani ukuthi-ke ucu liwumsuka wothando phakathi kwababili. Yingakho nje imbongi emgqeni wesishiyagalolunye ithe luyisibopho sezifungo esibili. Emgqeni weshumi yathi luyisizinda sezinhliziyo ezimbili. Ngizokweqa umugqa ngibhale ukuthi ibinza lesithathu. Ucu olumhlophe luhlanganisa izithandani, imbongi ezingathekisa ngokuthi zingamaqanda. Kungani imbongi ibiza izithandani ngelamaqanda? Yingoba iqanda liwuphawu lwento efanele inakekelwe. Lokhu kuchaza ukuthi imbongi iyasixwayisa ithi lolu thando kufanele luphathwe kahle, lwaziswe. Insizwa iphathe kahle le ntombi ngoba uma kungenjalo buyochitheka bugayiwe. Balingani bami nani bafundi, mese ngiqedile ukwenze njalo ngeqe umugqa ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi isiphetho. Lesi isiphetho se-essay, ngakho-ke ngizoveza uvo lwami. Luthini uvo lwakho mfundi? Luthini uvo lwakho mlingani? Ngicela ukuma lapha okwanamuhla. Niyathandwa, nisale kahle.